undercover nawe unonkosikazi wakhe into kanjani? Umfundisi unonkosikazi okusho ukuthi boba uthu ngoba naye umnyeni wami naye usesikhundleni esontweni. Okusho ukuthi nje bahayidile bobabili bafihle ngathi siyabantu besifazane. Hey, umfundisi unamanyala man. Awunamanyala. Ufike ugqugquzela abantu ukuthi abakhethana. Egqugquzela abantu ukuthi abashade. Kanti wena uyazi ukuthi ufihlile. Wayengaveli obala ke bo2 waye bengaveli obala. Ngobani? Bamosha isikhathi sabantu Nkosi yami nabo abantu iminyaka iyahamba. Kushuthi ngesikhathi kuhle ngizophela ngibonele umnisa la ngitshela ukuthi ngazi ijabule jule kanjani. Uzaba ngibhalele la kaJabula uJule ngoba bengifuna ukuconfessa kuwena ngingekwazi ukukhuluma live uma sisendlini, so ngacela uJabula uJule ukuthi ukwazi ukuzongisiza ngiconfesse kuwena ngezinto ngezinto ezingekho right ezingiphatha kabi ngawe. Noma ngabe ukhona izinto eziphatha kabi ngami usuhlula ukuthi hayi nami ngikhulume nami ukhetha ukuthi ukhuluma nabantu bangaphandle. Lokhu ngikhetha ukuthi ngikhulume nabantu bangaphandle ngoba wena ma awufuni ukukhuluma iqiniso. Uzenza into eserious. Angayi. Mara webhuti ngikhuluma lapho ngikhuluma nomuntu wami. Ngicela ngiyenze into esimiliyenze njengamanje. Siyayikhuluma le nto mina nawe. Ayi bengifune bona ukuthi bekwazi ukuzongisiza oba mangikhuluma nawe umuntu o serious ngami ekugcineni. Yabo ade uphikani su serious. Buphikathi zento serious. Ungangimemeze efonini mina you fapeton. Thumela ngosikhomodo manje akulande lapha. Ngiyadlala bengikutest ukholo lakho hayi uyashubisa. Ngicela uqhubeke. Okay, lana ngicele uJabula uJule ukuthi uzongisiza ngikwazi ukuconfessa ngawe. Ngiyacabanga ukuthi nawe unalo ulwazi lwalento engizoyiconfessa kuwena, but awufuni ukukhuluma iqiniso. Into engifuna ukuyiconfessa kuwena, ngifuna ukuthi ngikutshela ngamaphutha akho ebese egcineni kuba nesinqumo esenzekalayo. So iphutha lakho lana awukazi ube naso isikhathi sami elokuqala lelo. Isikhathi sami even sisendlini awukazi ube naso isikhathi sami, awulali nami, unekamero lakho nami nginekamero lami. Mangithi ngiyakubuza waqale wangitshela ukuthi kumele sishade, sashada. Emva kokuba sesishadile wena awunaso nalapha isikhathi sami. Mangikubuza futhi lapho ungitshela ukuthi wena usebenza ama overtime, so mawususendlini sokusudinga ukulala uphumule. Kanti phela nami nginemizwa, ngiyayibuka ilento ukuthi ngiphatha kabi. Uthe ngelinye ilanga saba off sobabili emsebenzini. Mangihamba ngiye emoli, shuthi ngijike endleleni ngishiye i-wallet yami. Mangithi ngiyakufica endlini ngifica uhlezi nomfundisi. Anihlezi ke dining room, anihlezi kephi, nilele embedeni ekamerweni leli olala kulona. Okuyiyona into engiphatha kabi kakhulu ukuthi ngesikhathi kade ngilode ngikubuza abangani bakho nomakhelwane babehlezi bengitshela ngingabakholwa ngoba ngibengisithwe uthando lwakho. Bengitshela ukuthi wena kahle kahle uthandana nabantu besilisa. So sengikubambile ngakubamba lapho ngakhuluma nawe wangitshela ukuthi benirelaxile embedeni. Emva kwalapho ngazothola ifoni yakho. Ifoni yakho kwa WhatsApp kona wonke ama social media sinama password kanti uzoyishiya i-on endlini. Ngafica iconvo yakho nalinye ilunga, amanye amalunga esonto. Engesiyona iconvo exoxa ngesonto, kuyiconvo exoxa ngothando. Okusho ukuthi wena mina lokho engikuzwa ngabangani bakho nomakhelwane abangitshela khona. Uqasha imoto izothatha okuyisidwejana sakho ngoba indlu leyo eyami. Okuyisidwejana sakho njena silapha endlini ngifike njena usungasekho ngoba ngafika mina. He lokho engikushoyo ukuthi phakathi kwami nawe Imani. Uyaqoshwa.
Bye bye. Thatha yonke into yakho lapho. Webhuti, waba ifoni ngisakhuluma nawe. Buka Asam, ileli 2K bafethu. Welcome to a new episode. Namhlanje bafethu yesilande nje kakhulu. Siphethe nje usisi oyithobayo. Yabo nje indawo kunela. Alright. Right la. Siphethe usisi oyithobayo. Siphethe usisi okholwayo. Manje unenkinga ke engeke nami ngilande ngakakhulu kodwa ubhalile la ibhale khona ku Facebook wethu, ku TikTok wethu. Siyatholakala khona. Jabule Jule TV. Angiphinde futhi Jabule Jule TV. Ngisacela ukubiza umama lo esize ngaye namhlanje ukuthi azosichazela. Yazi namhlanje ngishawa ovalo lo mama hayi. Konke wrong guy ngeke ngafa. Lokubizela yena buyazi. Alright. So yaphila. Ngazolunyelwa manje sengisondele eduze yakho. Uyaphila abantu? Siyaphila. Usibizile sijabule Jule TV mayelana nodaba ofisa ukuthi ukhulume nababukeli then bekuvula umsebenzi wokukhuluma nesiphetho. Ngicela ukuchazela ababukeli igama nesibongo ngawe. Sanibonani. Igama lami nguZama kwaKaMbhele Isibongo. Ngibhalele kaJabule Jule ukuba ngizofanifesa ngithole usizo nakubabukeli bebekwa imibono yabo. Okusho ukuthi inkinga engibhekene nayo nginomuzi wami ngishadile. Okusho ukuthi umnyeni wami wangiphetha esontweni. After 6 months ube silala engangenzi lutho. Okay, sasingaphuthuma kakhulu. Ngiyaqolisa abantu ngene emlomeni. Okay, ngicela siqale kahle. Wakhethwa kuphi? Wakhethwa esontweni. It's not like umuntu wafika wathi ayothi ngim-approach usisi ngoba ngaba ngathi ngiyamthanda. Into yasesontweni nje. Yebo, yasesontweni. Sabonana nje esontweni, wayeseyakhetha khona esontweni. Manje leli bandla leli kufike ukuthi ngiyamthatha then Wayehlezi nje nakukhumbuka amakhulu isonto ezelode ngibingelela ecela ukuthi sibe abangani. no ukuthi yafika le part le ukuthi ngiyaqala nazana kancane into kanjalo. It's not like ukuthi wafike sezothi uthi ngicela luya. Emva kwalapho-ke wayeseyangikhetha. Uma engikhetha kwase kuba nokuthi asikwazi ukuthi singahlangana ngoba asishadile. Kumele kube into evela esontweni. Okay, usekukhethile. Ukukhetha kwakhe lento ivele into esesontweni le ukuthi ngiyakhethwa ngike kanjani. Alright. Mina lebandla. Okay. Wathi sekukhethile. Then kahlangana imindeni into kanjalo. Base imindeni liyona levumelanile ukuthi mina aningabonani ningakashadi into kanjani. Umthetho nje wesonto uyasho njalo ukuthi anikwazi ukuhlangana ningavile ngokukhethana ngokwenkolo yobani. Manje kwabe isikhathi esinganani ningabonani? Kwaba u6 months. Wayeseyavela-ke wahamba wayekhaya wayokhokha amalobolo. Emva kwalapho sase siyashada. Waphela u2 months lo muntu sengihlala naye endlini sesishadile. Okay, seniyashada-ke nathi senishadile kulo 2 months. Angikaze nje nakhombisa ukuthi siyahamba kuthiwa yini leyo uma sesuqeda ukushada kuthiwa yini honeymoon. Naye ko honeymoon. Asiyamba kwaphelela nje esontweni kanjalo. Ebechaza ubrother man uthi yini inkinga? Akazange ngathi mangimbuza akazange azangichazele ngokujulile ukuthi why singayile kwi-honeymoon. Wathi nje into edinga imali kudingeka thina nje si-accept ukuthi sesishadile sesiwumama nobaba. Alright, okay, nashada-ke baphela 2 months lutho ukuthi ngithintane lutho ukuthi kube njani. 2 years. 2 years. Wow.
Ungathi washadelani? Wow. Okay. Ngaphela u2 years. Asekuphela u2 years kucela siqhubekisa ukuthi 2 years kwenzakalani. Ngathi mangimbuza after 2 years ukuthi why sihlala endlini bekunokuthi uma sisendlini unekamero lakhe nami nginekamero lami ulala kwelinye ikamero nami ngilala kwelinye. Le nto ayifusile ngabe yenziwa mhlawumbe abantu abadala imizi engasavu vele so vele ngisho ngalala ngale ngisho ngalala ngala vele anginankinga nina kusebasha kwaba yinto kanjalo nje wabona ukuthi emva kokushada nje isikhathi sami akanaso kwahamba-ke usuphelile u2 years kwahamba isikhathi kwakhona omakhelwane nabangani bakhe abangitshelayo ukuthi hayi bo ushade nomuntu nokanje lo muntu uthandana nabanye abantu besilisa. Ukuthi uthandana nabantu besilisa uqonda ukuthi umfowethu uthanda amanye amadoda ifika kanjani ukuthi wena akushade kodwa azi kahle ukuthi mina ngithandana nolokhuzana mina ngithandana nabafowethu. Kusho ukuthi ukungishada kwakhe wayenzela ukufihla isimo sakhe ukuthi yena kahle kahle uthandana nabafana so sekumele ukuthi athathe umuntu wesifazane ngokwenkomo ukuze akwazi ukuhayida imfihlo yakhe. Okay, ngibuze Nkosi yami ngixolele ngimibuzo eminingi ngizole ngikupha ngimbuzo ubhuti lo njengoba uthi nje wayenekamero lakhe nawe unekamero lakhe ba abantu abacebile yini into ekanjalo? Yeah, right. Nje right. Indeni right. Awukazi kafikele lokho ukuthi mhlawumbe ungishade ngenxa ukuthi mhlawumbe bafihla something thizeni into ekanjalo. Kumina sekuyafika kwakufika lokho emva kokuba sengishadile ukuthi yabo lapha kusho ukuthi nomndeni wakho uyazi ngoba ngangiya nakuwo umndeni wakhe ngithi ngiyoreport kuthiwe emendeni kabekisi. Bekezela kanjani ungayitholi i-varivet? Ungayitholi into emnandi loyo hayi mjida hayi mina ngixakele lokushada ukuthi ushada kanjani uzazi wena imizwa yakhe njani ngabe ngeza mhlawumbe ukuthi lesikhathi lesakudala esesiphilayo vele mhlawumbe utshela umndeni ubaba uthi ngizana inkonkonyo kunjani yonke leyo manje isikhathi samanje ingane ithi uyotshela uthi etshela ingane ayitshele ngenzi lona and ngeze yenze ngempela manje ngiyadideka ifu yo so khona story engiyimfihlo engumfihlo wesimo sakhe futhi wena uyi-cover page. Okusho ukuthi emva kwalapho sengizwile ngomakhelwane nabangani bakhe ukungitshela ukuthi lo muntu kanje ngambuza ukuthi why engafuni sibe ndawonye ngoba ngangifuna kuqala ngiyitholele mina ukuthi kahle kahle njengoba engafuni sihlangane nje embhedeni asilale kwenzakalani ngayo into angitshelayo yona wathi uhlezi ebhizi uyakhathala uyaphinda sometimes so ngathula-ke ngoba ngase ngivele sengilitholile kancane lolo lwazi ukuthi kahle kahle yena kusho ukuthi uyinkonkomo. Okay, ngoba une-show yabo le nto ekhulumayo une-show yayo ukuthi hayi awubheke emotweni okay ish yazi sengikhohle ukuthi ngigcine ngithini but ngoba uthi wena une-show yokuthi wena uqhamuka umuntu one-show la ukuthi hayi umuntu le ngithanda nayo ugay umbamba kayi ufikaphi la kuthi uzubona ukuthi hayi lo mjida lo ngeke okusho ukuthi lapha engambamba khona wayo off nami ngi-off emsebenzini so ngase ngiyaphuma mina ngiwumuntu oya ey'tolo wasala endlini ngamtshela ngathi ngizofike ngithi ukuba busy emall mhlambe ngizobuya ngabo 2-3 angazi ngizobuya sikhathi esini because kunezinto ekumele ngifike ngiyilungise kuqala uma sengihambile kushuthi ngijike endleleni ngikhohlwe i-wallet ene-ID yami ngoba izinto kwakumele izinto yes so mase ngijikile ngabuyela endlini mangithi ngiyafika endlini sekukhona
umfundisi webandla bahlezi naye nomngani umuntu wakho lo myeni wami bahlezi endlini and abekho ekuthenini mhlambe bahlele edami ngumo baxoxa ngesonto basekamerweni basembhedeni yilapho-ke ngakhonfesa khona kuyena ukuthi angizukwazi ukumelana nalento ayenzayo ngoba okusho ukuthi nje bengenaso isikhathi sami kusho ukuthi baqinisile laba bangijenayo ukuthi isikhathi sabanye abantu besilisa okuwezinye imphambano nomfundisi uqobo futhi umfundisweni naye okay umfundisi uyaziwa yena ukuthi uyevele ugay noma akaziwa naye nawe umuntu undercover nawe unonkosikazi wakhe into kanjani umfundisi unonkosikazi okusho ukuthi boba uthu ngoba naye umyeni wami naye usesikhundleni esontweni okusho ukuthi nje bahayidile bobabili bafihle ngathi siyabantu besifazane hey umfundisi unamanyala manje awunamanyala ufike ugqugquzela abantu ukuthi abakhethane egqugquzela abantu ukuthi abashade kanti uyazi ukuthi ufihlile wayengaveli ubala-ke bowu-2 waye bengaveli ubala ngobani bamosha isikhathi sabantu nkosi yami nabo babantu iminyaka iyahamba kusho ukuthi ngesikhathi engithatha esontweni ngishadise engafuna nokuthi siye ko-honeymoon yingoba kusho ukuthi babezana ukuthi bayinhlokweni kumele beyifihle manje umama umfundisi wawamthi phuthu ngale ndaba noma wayevele wayithulela angikaze ngisemtshela ngoba ngangibona ukuthi angathi mangibambe umyeni wami bese ngifuna ukuyobhidlisa wena uyileya kahle nawe ufane nami ngabe ngizothi ngithi ngimbonile lelelele benza leyo nto alright ukazi umtshela mama mfundisi wababamba bothu kukhona okunye mhlawumbe osowakubona okakwenza ukuthi ube neshow ukuthi ngoba sengibabone nakho bothu embhedeni nalokhu nakho kuyagcizelela ukuthi lokhu kuyikhona benginokuthi ukuthi ifoni yakhe ngiyayithinta neyami iyayithinta kodwa mangena kweyakhe ifoni sekuney'ndawo ey'nama-password engingasakwazi ukungena kuzona kanti ngelinye ilanga kusho ukuthi wayekade eyivulile ifoni wangena la ko-WhatsApp ngathi ngafica ikhonvo yakhe nabanye akuyena oyedwa nabanye obhuti basebandleni okusho ukuthi laba bantu ikhonvo yayingikhombisa ukuthi siyathandana futhi esontweni likhulu uthando esontweni likhulu uthando labantu besilisa esontweni uthi umfundisi ethe eshumayela acifihlo athi afuna eshumayela lo mfundisi ibandla uze libambe ngisho ekamereni okuqonda ukuthi uyayazi into ayizele emhlabeni ubomfundisi uyayenza inkonzo yasemini uyayenza inkonzo yasebusuku hayi so into-ke bengiyibhalele bengifonele kaJabu Jule ngoba bengifuna usizo lokuthi bekwazi ukungisiza ngiconfesse kuyena ngoba ngihluleka ngengikazi sesisiphi isikhathi nginayo kodwa manje ukulala nje naye nami imizwa yami iyamdinga wesilisa so angikwazi ukuhlalela ilutho ngoba umuntu wesifazane phela uma uthandana nomuntu wesifazane kumele ukuthi umjabulise nasembhedeni umnike yonke indawo umnike umuntu wesifazane uyanikwa nje ya kumele umnike bengicela-ke kuJabu Jule ukuba ungisize ngikwazi ukuconfessa kuyena ukuthi asiyeke aqhubeke nabantu athandana nabo besilisa ukuze nami ngizothola umuntu ozoba mina kahle uzomtshela namhlanje ukuthi bhuti thank you and khuleka ngizokusiza yabo ngizokusiza nje impela I wish bengimbona kanje endlamini zamehlo ngoba ngizomtshela iba ayikusekho le ndaba yakho so hamba udlalela le team oyidlalelayo yabo leyo nto uyayibona leyo nto hayi ngicabanga ukuthi asenze kanje azivele simfonele ukufona kwakho
ukufuna kwethu uzobuza umtshela lokho kade ungitshela khona ngifuna nje umvulele lonke ifile lakhe umqale ekuqaleni nalokho ongangitshelanga khona umtshela yabo umtshele nje kuze nje umgabhe nje kunama reason ukuthi kanje nakhona umhloniphile nje mefaka ufike naye nje simbone si South Africa ubani umosha isikhathi sakho lo muntu umosha nesikhathi sakho esikhulu kabi khona ungilandele sifonele nomfo ungilandela leni airtime ngempela ecompany hayi kuyaphoqa ukuthi ngitshele lo muntu unazi izingane wena eceleni noma yena unazi izingane eceleni right okay ngicela uyibhalele lana okay ya bhala okay hayi so much ngaza bona let's be ebani iphendulile nkalakazi sure hamba kahle hayi siyancinga nathi ufonela uphiwe lana uJabulu Jule TV Jabulu Jule TV inkampani thizeni ngabiyami lana nginomuntu wakho lana mfowethu nginomuntu wakho angazi noma ngisho lokuye na yena yini oda nginomuntu wakho la ngikhona nginomuntu wakho mfowethu umuntu wakho kade unabantu abangakhi mfo nemuntu oyedwa lo nginaye alright lo nginaye la hayi ngiyakuzwa okay mfowethu umuntu wakho la uzobhodla wena yabo akutshele nje konke ungaphakathi ngiyacela nje ukuthi umuphi indlela alright yebo sawubona ngiyaphila kanjani ngiyaphila nami ngi-right futhi ngibhalele la kaJabulu Jule ngoba bengifuna ukuconfessa kuwena ngingekwazi ukukhuluma live uma sisendlini so ngacela uJabulu Jule ukuthi ukwazi ukuzongisiza ngiconfesse kuwena ngezinto ezingekho right ezingiphatha kabi ngawe lokhu ngikhetha ukuthi ngikhulume nabantu bangaphandle ngoba wena ma awufuni ukukhuluma iqiniso uzenza into serious bengifune bona ukuthi bekwazi ukuzongisiza ngoba mangikhuluma nawe umuntu oserious ngami ekugcineni yabo ade uphikani so serious buphikathi uzenza into serious ungimemeze efonini mina you fat beton thumela ngosikomoto manje akulande lapho ngiyadlala bengikutest ukholo lakho hayi uyashubisa ngicela uqhubeke okay lana ngicele uJabulu Jule ukuthi uzongisiza ngikwazi ukuconfessa ngawe
ngiyacabanga ukuthi nawe unalo ulwazi lwalento engizoyiconfessa kuwena but awufuni ukukhuluma iqiniso. Into engifuna ukuyiconfessa kuwena, ngifuna ukuthi ngikutshela ngamaphutha akho ebese egcineni kuba nesinqumo esenzekalayo. So iphutha lakho lana awukazi ube naso isikhathi sami elokuqala lelo. Isikhathi sami even sisendlini awukazi ube naso isikhathi sami, awulali nami, unekamero lakho nami nginekamero lami. Mangithi ngiyakubuza waqale wangitshela ukuthi kumele sishade, sashada. Emva kokuba sesishadile wena awunaso nalapho isikhathi sami. Mangikubuza futhi lapho ungitshela ukuthi wena uyasebenza, usebenza ama-overtime, so mawususendlini sokudinga ukulala uphumule. Kanti phela nami nginemizwa, ngiyayibuka ilento ukuthi ngiphatha kabi. Uthe ngelinye ilanga saba off sobabili emsebenzini. Mangihamba ngiye emoli, kushuthi ngijike endleleni ngishiye i-wallet yami. Mangithi ngiyakufica endlini ngifica uhlezi nomfundisi. Anihlezi ke e-dining room, anihlezi kephi, nilele embhedeni ekamerweni leli olala kulona. Okuyiyona into engiphatha kabi kakhulu ukuthi ngesikhathi kade ngilode ngikubuza abangani bakho nomakhelwane babehlezi bengitshela ngingabakholwa ngoba ngibengisithwe uthando lwakho. Bengitshela ukuthi wena kahle kahle uthandana nabantu besilisa. So sengikubambile, ngakubamba lapho ngakhuluma nawe, wangitshela ukuthi benirelaxile embhedeni. Emva kwalapho ngazothola ifoni yakho. Ifoni yakho kwa WhatsApp khona wonke ama-social media sinama-password, kanti uzoyishiya i-on endlini. Ngayifica i-convo yakho nalinye ilunga, amanye amalunga esonto engesiyona ikhonve xoxa ngesonto, kuyikhonve xoxa ngothando. Okusho ukuthi wena mina lokho engikuzwa ngabangani bakho nomakhelwane abangitshela khona sengiprovile ukuthi iqiniso, futhi ngeke ngize ngisalude ngifuna olunye usizo ukuthi ngifune information ukuthi ukwazi ukuthi uyithole ukuthi wena uthandana nabantu besilisa. Engikutholile ngibona ukuthi mina wena kusho ukuthi ubufihle ngami ubuze bakho ukuthi wena uyinhloboni awusuzofihla ngami. Emva kwalapho mina ungicabangeli. Umcabangeli imizwa yakhe. Yebo. Uhlula ukukhuluma naye iminyaka emingaka, uya ngisho into ebaluleke kanje. Musu kunaka mina, musu kunaka mina. Fanele phela kunange ngoba ubizwe yimina. Yeah. Hayi uqinisile. Yabo lento akubazi impela odayi. Ngeke phela ngicela wehlisa umoya kuze uzokwazi ukuthi Yes. yini ofuna yenzeke kanti wena, ngoba mina ngibize yena ubhuti kaJabulu Julu ukuthi bezongisiza ngikwazi ukuconfessa kwena ngoba sengikhathele. Usekhathele wena nomfundisi nabantu basesontweni, ukhathele nje wena ulala kwikamero lakhe. Kanti wamlobola ngayiphi inhloso? Wamulobola ngayiphi inhloso? Khuluma. Okay yiphi? Njengoba uthi wawufihla isizungu ngomunye umntwana uyayicabangela imizwa yakhe. Angikubambanga futhi ababe ngikubambile ngathi ngikuyeke. Wanyeyisa wena. Ayi okusho ukuthi yeke ngoba phela usukwazile ukulikhipha leli qiniso lapha kwaJabulu Julu ukuthi wena uthandana vele nabantu besilisa. Okusho ukuthi yeke isinqumo kunesinqumo kumele sithatheke phakathi kwami nawe. Futhi leso sinqumo esimele sithatheke sizothathwa imina. Hayi wena wasithathe sakho sakuhlula.
Angikho wrong. Wena wrong wena. Ufebelozo oshadile. Hayi thu indoda iyiso wena uyafeba wena. Unamanga konke angamenzeli yona. Imake silungise masilungiseke. Imake silungise wangithatha emakhaya. Wamthatha emakhaya. Nesontweni. Shuthi ezinye zentombi zakho lezi. Yazi ngikhohle ukubuza ukuthi uba kahle kahle lo nginaye la ngibona ukuthi uyazazi ukuthi i-direction yakhe ikuphi. Ubuka manje usuyaveza uvela emakhaya lo muntu lo. Yabona-ke nje into okumele ukuthi yenze ngoba vele kahle kahle isikhathi sami awukazi ube naso. Angithi uyazi vele ukuthi sasishada umshado kanjani mina nawe sasishada umshado wento yami. Angithi uyakwazi lokho. So into okumele yenzeke-ke njengamanje kumele ukuthi uqashe imoto izothatha okuyisidwejana sakho ngoba indlu leyo eyami. Okuyisidwejana sakho njena esilapha endlini ngifike njena ungasekho ngoba ngafika mina. He lokho engikushoyo kuukuthi phakathi kwami nawe. Khuluma. Uyaxoshwa. Bye bye. Thatha yonke into yakho lapha. Buka nje awuzana uthi uthini umori. Kuzomela ke mfethu umqoqela impahla zakho lapha endlini phakathi kwami nawe bekusihlanganisile. Akusekho uthatha izidwejana zakho ungiphumele endlini yami. Mina ngizothola umuntu engizoba naye lifeini sesisithi isikhathi ngibekezela udoti lo ngenzela wona. Uyayisa lo bonke labantu bokumbamba nabendini yakho. Naye akanandaba nawe uzolala emgaqweni. Yombuzi umfundisi akanandaba nawe. Unomfazi wakho umfundisi. Ungangisabisi. Ufuna ukuvala ifoni yakho. Yayisa lokho. Kodwa nqobo umtshelile. Yayisa lokho. Hayi imathi ngifonele kokugcina. Ngizana nomuntu oyisayo mina. Sayiphendula. Bayi igama lakhe. Mandla mhlawumbe. Mandla. Wemandla wena, Wemandla. Uyivalelani ifone wena la? Umuzi wakho unomuzi uthathaphi wena? Kodwa kusala wena kumele uphume manje. Uzobona-ke kuse nje lapho sikunika nje isikhashana nje ukuthi uphume lapho. Wafika umama wakuthola lapho wangifonela mfana wami ngiyofika njengedimoni. Ngiyofika kube mnyama mfana wami. Uyayazi lento ekuthiwa izula the trend akuthiwa kuzoba mnyama. Mase ngifika kuzoba njalo ke mfana wami. U-ex-dali noma usho abanye. Mtshela. Siyahlukana njengoba ekhulunyiswa ukuthi ngimtshelile ukuthi ngifuna ukukiyeka njengamanje njengoba ngimfonele ngambiza. Ngoba bengifuna ukuthi ngisho phambi kwakhe. Ayikho lento yakho uthatha ukudla uzokubeka endlini kuyahlala ukudla. Wena. Ufosani mfana umshadana kumshado uyazi ukuthi impilo yakho imoshe kanjani wena? Ulungisa into ugrade wena. Sinamnam. Mbiza wena. Mele uphume nje emzini yabantu yaza sinamna.
Yakuzwa. Fosho uyakhuluma namanje akakezwa nathi ngidrophile. Uyakhuluma shini. Hayi, Kwaye kwabuhlungu. adayi. Wedaya umtshelile. Umtsheli yontadi ibalekile lokuthi umtshele ubhodle konke ngaphakathi. Bodle konke ngaphakathi ngoba nawo sekuzisa ubuhlungu iminyaka ilandelana. Kuphela 5 years. Bekezelele yena. Lokuthola Ngabe ngikuphi